Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-12 August. Hayi guys, uSanele bekade ehleli laphaya kubo bedingida phela le ndaba yokuthi uZama uzoshadiswa noGadla. Uthe methi kuqala, hayibo, nansi i-SMS guys, i-notification eshoyo ukuthi sekungene imali engango-150 million wamarandi laphaya kwi-akhawunti yakhe. Umane wahluleka ngisho ukuligwinya itiya kade liphuza, walithimisela phansi, wakhombisa umndeni wakhe ukuthi hayibo, nazi ishaqana zey'mali zingena ebhange, ngabe zivela kubani? Umakoti wakubo-ke umane nje wathi hayibo, zero abangaka. Bonakala nje ukuthi ngampela labayo-zero badida ingqondo guys. Eyi, akupheli-ke lapho guys. Uhambile-ke uSanele wayofona phela efuna ukubuzisisa kahle ukuthi ngampela le mali engaka iqhamuka kuphi. Kodwa-ke bamtshelile ukuthi hhayi, uhambisa i-invoice nje wena, wathi uzokwakha i-stadium la esigodini sase-Ezulwini. Le mali-ke eyestadium. Wathi i-invoice, ngampela leyo invoice ilethwe iMagwaza Constructions. Kwathiwa yebo. Wathi ngicela ningisendele ikhophi via i-email cause angikhumbuli mina ngisende i-invoice yemali engaka. Nangampela-ke guys, kugcine kutholakalile ukuthi le invoice iphume impela eMagwaza Constructions. Kodwa-ke iphume ngesandla sikaGadla, hhayi kahle kahle ngesandla sikaSanele. Manje okubuhlungu ukuthi-ke uSanele noma kuthiwa khona into embi eyenzakalayo ngale mali le, kuyomane kubhecwe yena ngoba phela uyena owasayina le invoice leya. Guys, ufikile kuGadla wathi, hawu, xolisa ukufika late bo Sanele. Yazi phela ngithi angeke ngibuze ukuthi-ke ngampela igcine ingenile leyo mpahla ngoba sibe ngitshelile mina ukuthi isizile lapho kuwena. Hayibo guys, uGadla-ke umane nje washo ukuthi-ke lalela, uzothatha nje wena only 2% ebese-ke u-98% wale mali uzotransfera kwi-bank yami. Wamane wathi nje uyasihlanya, kusho uSanele. Uqonda ukungitshela ukuthi mina ngizongena emacaleni nasemanyaleni ngenxa yakho. Le mali le akusiyona nje eyokuthi idliwe nje. Wathi hhayi, idla amaswidi, 3 million mkhulu kabi. Yabona nje lo 2% uzokujabulisa wena, thatha imali uthule. Wathi awungihloniphi kahle kahle wena Gadla. Wathi yeyi, imali ibaluleke ngaphezu kwenhlonipho, thatha imali wena. uSanele umane wasukuma esitulweni wathi uyambamba ngamawashingi uGadla. Hayibo, ubhuti wazibona sengathi udubulekile-ke manje esifubeni, wazibona engathi unegazi esikibheni sakhe la esifubeni, njengoba noBanele ayenegazi esikibheni mande bemthola laphaya emgaqweni emva kokuthi adutshulwe. Lapho leli gazi bekade libonwa uyena yedwa-ke uSanele kulesi sikibha sakhe esiyelo, kodwa nje abanye abantu bekade bebengaboni lutho. Umane nje wabamba inhliziyo kangathi ushawe i-heart attack ubhuti, kodwa futhi igazi belikade lisesikibheni nje. Ku-confusing nje guys ukuthi kahle kahle lona qhinga mhlampe uBanele asefuna ukubuya ngalo yini ukuze aphinde futhi asize loya mndeni loya wakoMagwaza njengoba ususenkingeni futhi kaGadla. Hayi guys, uZama-ke naye bandla namanje usenale nkinga yokungamfuni ukumshada uGadla. Umzwile-ke ubaba wakhe eyokhuluma laphaya emathuneni esho ukuthi isizathu sokumshadisa noGadla ukuthi ufuna ukugcina phela ifa gugu lalaphaya koNtanzi liphila. Manje ufuna-ke uZama ashade noGadla ukuze isizukulwane salaphaya koNtanzi siqhubeke sidlondlobale, sibe nemali, umnotho ungalokhu ushabalala njengoba nje uZama ezothatha over phela uma ukuthi uNtanzi uyadlula emhlabeni. Manje ngakwazi ukuthi athathe over uma ukuthi akashadanga, yingakho nje sefuna ukuphuthumisa umshado noGadla. Ube ukuzwa lokho uZama wamane wathukuthela uWes, washo ukuthi yeyi we baba, kanti unikela ngami nje ujaha ukuthi ufuna ukugcina leli fa lakho uloku uqhubekile uyisiqumama. Kahle kahle impilo yami isho ukuthi wena ibalulekile kuwena, into ebalulekile kahle kahle yifa lakho, angisilona ifa lakho mina baba. Yabona nje ngifuna wazi ukuthi impilo yami yonke mina ngizokuzonda, impilo yami yonke nje ngeke ngize ngikuxolele. Yezwa baba, ngishadisa nendoda engayifuni. Funa wazi futhi ukuthi akho ingane engizoyizala mina ngiyizalele uGadla. Kwesami isibeletho akho ngisho eyodwa ingane izovundla ekaGadla. Angimfuni uGadla. Waqeda lapho waphuma wahamba. Bonakala nje uNtanzi ukuthi ulimele guys. Lapho uZama usho kahle ukuthi baba ungibulele ngiphila. Lawo mazwi kumanakala ngathi wahlaba njengomkhonto enhlizweni kaNtanzi. Lapho-ke ngisho kunjalo
akakwazi manje ukuthi athi okay Gadla ngiyadlala, ungabe usayishada indodakazi yami ngoba noGadla unamafayili akhe uNtanzi ekuzothi mewakhipha kumoshakale worse and uzama vele usiyamzonda uNtanzi. Mengase nje athole ukuthi futhi uyena owabulala uBanele. Eyi guys, angifuna nokwazi okwamanje ukuthi kuyoba njani. Isinqumo ayosithatha uZama siyothini. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwibela e-Itonga ngomhla ka-12 August. Hayi guys, usanele